Kusaseyilo iwele likagogo, isithunywa esingenamona, umhlaziyi ojulile. Ugogo uma ebaleka ephehlweni ngoba ebalekela ugobela onomona. Namhlanje bangani bami, ngifuna sike sibheke lo. Yabo, hayi uma ngikhuluma ngalo ngiphethe uNdlunkulu la. Ya, la ngikhuluma ngabantu bakoNdlunkulu uma sikhuluma ngalo. Inkinga kalo into zakhe ziba nzima kakhulu, ziba nzima kakhulu ngoba uyambona ukuthi ubuyabe nombango. Yikho bona isikhathi esiningi nabantu ababuye banikezwe lo abamtholi kalula. Bengakunikeza manje kodwa kuthathe 3 months noma kuze kuphele umnyaka ungayitholanga lento abakunikeze yona, ngoba la sihamba nezimpi, sihamba nobukhosi, sihamba namandla, siphethe yonke into. Yikho ubona isikhathi esiningi abekho baningi abathola lo, ngoba la siphethe uNdlunkulu la ubuyazifakazele ngokuthi ubukhosi bukhona, amandla khona, siyalwa, siyavika, sinakho konke, kodwa kunezimpi khona la esishoda khona, khona la esidinga ukuthi ngaphambi kokuba silungiselwe kube khona into ephakamayo. Angithi uyabona ngapha mengabe siqhamuka ngezimpi, siqhamuka ngobumnyama. So ukuze sifike ngapha, angithi uyabona sibuye sihambe nezithunywa zasemanzini, yibukhosi lobo. So ukuze sifike ngapha kufanele sidlule la, kufanele sidlule la, ngoba mesisesela sisuke sese okay, sisuke singakahlambuluki, noma ngithi sisuke sisesebumnyameni. Yikho ubona isikhathi esiningi sinalaba abaphupha izimpi. Awupheli umnyaka noma awupheli u3 months ungaphuphanga impi, noma uphuphe lapho kunezikhali khona, noma uphuphe usilwa, noma uphuphe ubaleka ujahwa zinkomo, usempini, kuyaliwa. So ukuze sijampe la sisuke sesiqala iprocess yokuthi siyethule imithwalo, ngoba mesiqhamuka siqhamuka nemithwalo, sibuye siphathe nezikhwama ezingahlambulukile. Inkinga lapho. So ukuze laba besamukele laba, ngoba labo ba strict, abazwani nokungcola, abazwani nokungcola. Ukuze besamukele ngapha sisebenze kahle, kufanele babuye basiskene, basiskene. Ingakho isikhathi esiningi sibuye sibe nabantu othola ukuthi uhlutshwa idlozi nesithunywa. Ulilungisile idlozi kodwa isithunywa siyayivimba lento, suke sivimbane imithwalo le esize nayo ngapha. Abanye sashona ezimayini, abanye sashona ezimpini, abanye saduka salahleka. So siza nezinto ezingekho kahle, kwamele siyethule imithwalo, kwamele besithathele lezi zikhali esashona ngazo, kwamele basigeze, kwamele basihlambulule, ngoba sinamandla, siyalwa.